Sibona kukhona omunye umuntu owehla esitobhini, igama lakhe uNhlaka. Wehla ahlangane nentombazane ekuthiwa u-Akhona. Wehla esitobhini esi-wrong, cabanga, ukuze ezokwazi ukukhuluma no-Akhona lo. Kuthiwa uNhlaks lo uphuma eVava, uphuma e-varsity. Intombi yakhe-ke yangempela uNhlaka ijabulile ukuthi hawe ma, ibabazi liyabuya. Ijabulile ukuthi hawe ma, ibabazi liyabuya. Kuba uyazi ukuthi uzehle esitobhini esi-wrong ngoba ejahe amantombazane. Akazi kodwa, ujabulile nje ukuthi hawe ma indoda yami iyabuya. Lapha ngale uNhlaka beno-Akhona, u-Akhona athathe inamba yaNhlaka bese eyayibhaza-ke khona bezoba ney'namba za uNhlaka azoba nenamba ya-Akhona, Akhona abe nenamba yaNhlaka, yabo? Hhayi ekugcineni-ke uNhlaka agcine efikile kubo.